NgokaMateyu chapter 8, uJesu uphilisa umuntu onochoko. Kwathi esehlile entabeni, zamlandela izixuku eziningi. Bheka, kwafika onochoko wakhuleka kuye wathi, "Nkosi, uma uthanda, ungangihlambulula." Wayeselula isandla wamphatha wathi, "Ngiyathanda, hlambuluka." Wayesehlambuluka masinyane onochoko lwakhe. UJesu wayesethi kuye, "Bheka, ungatsheli muntu, kepha hamba uzibonakalise kumphristi uyise umnikelo owayeyalezwa nguMose kube ngubufakazi kubo." Ukuphulukiswa kwenceku yenduna. Kwathi esangena eKhephenawume, kweza kuye induna yekhulu, yamncenga yathi, "Nkosi, umfana wami ulele endlini, ufe uhlangothi, ukhelwe kakhulu ngubuhlungu." Wathi kuyo, "Mina ngizakuza ngimphulukise." Induna yekhulu yaphendula yathi, "Nkosi, angifanele ukuba ungene phansi kophahla lwami, kepha yisho izwi nje, khona umfana wami uyakusinda. Ngokuba nami ngingumuntu ophansi kwamakhosi, nginamabutho phansi kwami. Ngithi kwelinye hamba, lihambe; ngithi kwelinye woza, lize; nasencekwini yami yenza lokhu, ikwenze." UJesu ekuzwa lokhu wamangala, wathi kwabamlandelayo, "Ngiqinisile ngithi kini, angizange ngifumane kwa-Israyeli ukukholwa okungaka kumuntu. Kepha ngithi kini, abaningi bayakuza bevela empumalanga nasentshonalanga, bahlale ekudleni no-Abrahama no-Isaka noJakobe embusweni wezulu. Kodwa abantwana bombuso bayakukhishelwa ebumnyameni obungaphandle, lapho kuyakuba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo." UJesu wayesethi enduneni yekhulu, "Hamba, makube kuwe njengokukholwa kwakho." Umfana wasinda ngaso leso sikhathi. Umkhwekazi kaPetro nabanye abagulayo bayaphulukiswa. UJesu wayesengene endlini kaPetro, wabona umkhwekazi wakhe elele phansi enomkhuhlane. Waphatha isandla sakhe, umkhuhlane wamyeka, wavuka wamkhonza. Kwathi sekuhlwile, baletha kuye abaningi abakhwelwe ngamadimoni, wakhipha omoya ngezwi, waphulukisa bonke abagulayo, ukuze kugcwaliseke okwakhulunywa ngo-Isaya umprofethi ukuthi, "Yena wabetshatha ubuthakathaka bethu, wathala izifo zethu." Ukulandela uJesu. Kwathi uJesu ebona isixuku simhaqile, wayala ukuba kuwelelwe ngaphesheya. Kwase kufika umbhali wathi kuye, "Mfundisi, ngiza kukulandela noma uya ngaphi." UJesu wayesethi kuye, "Izimpungushe zinemigodi, nezinyoni zezulu zinezidleke, kepha iNdodana yoMuntu kayinandawo lapha engacamelisa khona ikhanda." Kodwa omunye wabafundi bakhe wathi kuye, "Nkosi, ngivumele ngiye kuqala ukuya kumbela uBaba." Kepha uJesu wathi kuye, "Ngilandele, yeka abafileyo bembele abafileyo babo." Ukuthuliswa kwesivunguvungu. Wayesengene emkhunjini, abafundi bakhe bamlandela. Bheka, kwavunguzwa isiphepho esikhulu elwandle, umkhumbi waze wagunjuzelwa ngamaza, kepha yena wayelele. Basondela bamvusa bathi, "Nkosi, sisindise, safa." Wayesethi kubo, "Nesabelani nina bokukholwa okuncane na?" Khona wavuka wakhuza umoya nolwandle, kwaba khona ukuthula okukhulu. Kepha abantu bamangala bathi, "Unjani lo ukuba nomoya nolwandle kumlalela na?" Ukukhishwa kwamadimoni. Kwathi esefike ngaphesheya ezweni lamaGadara, kwahlangana naye ababili bekhwelwe ngamadimoni, bephuma emathuneni, beyizidlovu ezinkulu, ngangokuba
kwakungedlule muntu ngaleyo ndlela. Bheka bamemeza bathi, "Sinamsebenzi muni nawe ndodana kaNkulunkulu? Uze lapha ukusizwisa ubuhlungu kungakabi yiso isikhathi na?" Manje kwakukhona kude nabo umhlambi wezingulube eziningi zikabile. Amadimoni amncenga athi, "Uma usikhipha, sithumele ukuba singene emhlambini wezingulube." Wathi kuwo, "Hambani." Ayesephuma angene ezingulubeni, bheka, umhlambi wonke wagudela eweni, waphonseka elwandle, wafela emanzini. Kodwa ababezalusa babaleka, baya emzini, babika konke, nalokho kwahlela abakhwelwe ngamadimoni. Bheka, umuzi wonke waphuma ukuyomhlangabeza uJesu. Bathe bembona, bamncenga ukuba amuke emikhawulweni yelakubo.